kahle kuyakhipha la. Siqhubeka lapha sithola uKingshamba. Yeah, sinabangena abantu la guys. Uthi yena happy you day kubo bonke abangenazo izingane. Ufaka abantu abahlekayo guys. Mase nengane ngoba. Siyakhuleka phela la uthi ngoba nezingane iyenza imali yakhe eFather's Day. So let's Alright ke ngcono ke abantu besilisa eFather's Day khona ke Sunday so yeah nina ngathi kuzoshisa. Alright you guys let's just do this. I believe everyone must be inside here.